Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, uzalane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngifisa sifunde incwadi yevangeli njengoba ilotshwe uJohannes umpostoli isahluko sesishiyagalombili ivesi le-12 kuze kube 20. Kulo nkathi uJesu wathi kubaFarisi, mina ngingukukhanya komhlaba. Olandela mina akahambe ebumnyameni, uyakuba nokukhanya okuphilisayo. AbaFarisi base bethi kuye, wena uyazifakazela, ubufakazi bakho abulutho. uJesu waphendula wathi kubo, nakuba ngizifakazela mina ubufakazi bami buqinisile, ngoba ngiyazi lapho ngivela khona nalapho ngiya khona. Kepha nina anazi lapho ngivela khona nalapho ngiya khona. Nina niyahlulela ngokwenyama, mina angehluleli muntu ngokwenyama. Uma ngehlulela mina, ngehlulela ngeqiniso, ngoba akumina ngedwa ohlulelayo, kodwa yimi noBaba ongithumileyo. Nasemthethweni wenu kulotshiwe ukuthi ubufakazi babantu ababili buneqiniso. Yimi engisifakazelayo, noBaba ongithumileyo uyangifakazela. Base bethi kuye, uyihlo uphi na? Waphendula uJesu wathi, aningazi mina, animazi noBaba. Ukuba beningazi mina, benomazi noBaba. Lamazwi uJesu awakhuluma ngasebhokisini lomnikelo efundisa ethempelini, akaze abanjwa muntu ngoba isikhathi sakhe sasingakafiki. Thandwa zami, ngifisa ukubuka uverse 12. Bethi uJesu, mina ngingukukhanya komhlaba. Olandela mina akahambe ebumnyameni, uyakuba nokukhanya okuphilisayo. Inkonzo engithandayo, inkonzo ephilisayo. Uma uyiqonda ukuthi from verse 1 to verse 11 balethe kuJesu owesifazane obanjwe oqotsheni. Enhlizweni yabo bebefisa uJesu ambulale, o bebefisa uJesu athi ngokaMose makabulawe. uJesu sephendula ngendlela ejulile kuverse 12 methi, mina ngingukukhanya komhlaba. Owesifazane wayenze okubi, okuyisono. uNkulunkulu wayikwazi lokho, kodwa ngimangazo uJesu othi mina angahluleli njengabantu, kodwa ngihamba inkonzo yokukhanya. Ngihamba inkonzo engifisa abantu bami bahlale kuyona ekukhanyeni. Yabona, kumina lenkonzo ijulile, kumina lenkonzo iyinselelo. Ngisakufuna yini ukuhlala ekukhanyeni? Ngisakulandela yini ukukhanya kukaNkulunkulu? Yabona, ibalekile into yokuhlala enkosini. Balekile inkonzo yokuhlala ekukhanyeni. Ngoba akuve kulula ukuba negative. Akuve kulula ukudicilela phansi. Akuve kulula ukubhidliza. Akuve kulula ukuhleba. Akuve kulula ukulimaza igama lomuntu. Akuve kunzima ukwakha. Akuve kunzima ukwenza okulungileyo. Akuve kunzima futhi ukumela iqiniso. Bonke abantu bebhekele wena uthi hayi, impela lokho enikufunayo kuzwakala kukuhle, kumnandi, kuxoxa izinto, kodwa hayi akulona iqiniso lelo. Yabona, kunenkonzo esibizelwe kuyona njengabantwana bakaNkulunkulu. Sebekhulume bonke abantu, sebenze konke abantu, kodwa thina kunenkonzo kumele singayikhohlwa, inkonzo kumele iqiniso.
ukuthi usibanibani awumthandi, ukuthi usibanibani uyamzonda, ukuthi usibanibani wagila, kodwa ekugcineni kumele iqiniso ukuthi angimfuni ngempela ke lokho, uyangicasula ngempela lokho, kodwa ngikwazi ukukhuluma ongelona iqiniso ngaye. Enhlizweni yami ngithi mangasane sikwazi ukumela lokho, mangasane sikwazi ukuphila lokho, imagine imphefumulo esingayizuza sizuza elizulu. Ngoba kuyothiwa hayi usibanibani uyakwazi ukumela iqiniso, usibanibani uyakwazi ukumela into yakhe. Kunomzekeliso engake ngawuzwa esikhathini eside nje impela esedlule. Kuthiwa kwakade kunomfundisi owayefika kule ndawo entsha. Mayifika ke lo mfundisi kule ndawo entsha ebese eyogibela ibhasi. Uma lo mfundisi egibela ibhasi akhipha imali yokukhokha, akhokhe. Kodwa umshayeli webhasi uma sembuyisela ushintshi, ambuyisela ushintshi othe xaxa. Hayi nangembala umfundisi ahambe ahlale phansi. Ngiyacabanga ukuthi umfundisi esehleli phansi esebala ushintshi wakhe abone ukuthi hayibo le mali engikhokhelwe yona iningi kunale ebekumele ngiyithole. Uthe sezokwehla ebese ema lo mfundisi abuyisela ushintshi kumshayeli athi baba unginikeze imali extra, mina bekumele ngithole imali engaka, wenza iphutha wanginika. Ambuke umshayeli lo baba lo mfundisi maqedane ahleke yedwa athi ngikwenze ngamabomu lokho, bengifuna ukubona ukuthi uthembeke kangakanani. Ngoba uma ukwazi ukuthembeka kulokhu, ngingakuthemba ngempilo yami nezulu. Yazi ijulile lento ngoba ibukeka incane, ibukeka it's not even relevant, unrelated. Kodwa uma usuyinaka usujula ngayo ukuthi ngizomthemba usibanibani ngoba umuntu weqiniso, ngizomthemba usibanibani ngoba umuntu oyimelayo into yakhe, ngizomthemba usibanibani ngoba akafaki imizwa yakhe ekuthatheni inqumo. Bangaka abantu abahlukumezekayo emsebenzini ngoba nakho ngivuke ngathi hayi vela ngimphiwe usibanibani. Bangaka abantu abaphucwe isinkwa ngoba nakho hayi usibanibani, it's clash of personalities nje ngimfuni. Bangaka abantu emshadweni abalimele ngoba nakho mina angisamfuni. Bangaka abantu abahlukumezekile ngoba mina angisamfuni. Ngithanda mina lenkonzo, inkonzo ejulileyo, inkonzo uthi uJesu mina, uthi mina ngingukukhanya komhlaba. Okwesibili akushoyo uthi olandela mina akakwazi ukuhamba ebumnyameni. Khona nomhlawuli Jesu langa lomphefumulo akumnyama nxa ukhona. Olandela mina akakwazi ukuhlala ebumnyameni. Olandela mina akakwazi ukulandela ukufa. Olandela mina akakwazi ukwenza ubumnyama. Olandela mina kumele abe seqinisweni. Iyangishaya ke le. Sibiza ngamaKristo ngoba singabalandeli bakaJesu Kristu. Siyahamba nekukhanyeni kwakhe. Siyakwenza nokumjabulisayo uNkulunkulu. Bangaka benza izinto ejivaza umoya ocwebileyo. Bangaka benza izinto uNkulunkulu athi but ukuthi angikufundisanga kona. Bangaka benza izinto uNkulunkulu athi hayi awuhambise kumntwana wami. And kumina leyo nkonzo ijulile ngoba inkonzo kumele sihlale kuyona. Inkonzo kumele sibuyele kuyona. Inkonzo kumele simnxusa uNkulunkulu ngayo. Ngoba ngokuhlala kwethu sijula, sinxusa, sicela, kuningi okusikhanyelayo. Kuningi uNkulunkulu asenzela kona. Le nkonzo kumina iphinde ijule uma ethi uJesu yena ungukukhanya and uyakuba ukukhanya okuphilisayo. Uyakuba ukukhanya okuletha umehluko. Uyakuba ukukhanya okuletha impilo. Uyakuba ukukhanya okuletha uguquko. And leyo nkonzo siyayiswela njengabantwana bakaNkulunkulu. Ukuthi Nkosi sesifikile ebusweni bakho. Sicela umusa wakho. Sicela ukukhanyiselo ngwena. Sicela ukuvikela wena. Sicela ukwengamelo wena. Sicela konke esizama ukwenza namhlanje kube kuhle kuthandeke futhi kuwena.
futhi mangekuhle engathandeki kuwena ungakuvumeli inkosi ngoba hleze kususe kuwena. Ungavumi inkosi ngoba hleze senze okulichilo ngelinye ilanga esiyoyibuza ukuthi kodwa kwakwenze njani samjivaza kangaka uNkulunkulu. Indlovukazi yezwi la ibe nathi sibuse sizivikele. Mayisikhanyisele isinika amandla nomusa nothando lukaNkulunkulu ngoyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.